uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba umpostoli egameni likaJesu, umpostoli, abafundisi bonke, abafundisi, ibandla lonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu inkosi. Omphambili bazalwane uNozipho wakwaSikhakhane egameni lenkosi yethu uJesu, usuka eMnambithi ngokuzalwa kodwa ukuhlanganyela eSoweto. uJesu Kristu inkosi. Ngiyamdumise bazalwane uNkulunkulu enhlizweni yami bengimhlabela ukuthi alwazi langidlula lwangisindisa nami uthando kaBaba uJesu Kristu inkosi. Ngihleli phansi-ke ngiyezwa ukuthi emoyeni wami ngiyacindezela ukuthi ngizofakaza ngamandla kaNkulunkulu inkosi uJesu yangenzela wona mhla ngithola bazalwane. Ngangumzalwane-ke owayekholwa futhi emuhle phambi kwabantu naphambi kwabazalwane, kodwa mina ngangazi phakathi kwami ukuthi angikwenzi okufanele. uJesu Kristu inkosi. Ngiyakhumbula nje uNkulunkulu inkosi ngenzela umusa wokuzofunda ngapha ngale masuku eMnambithi masiza ngapha sisiza kaZulu, so la ngizofunda ngapha eKwaZulu ecollege. Bazalwane ngaphile impilo ngangumzalwane nje owaziwa nje umzalwane ekhaya uThembakele, futhi nami ngangazi ukuthi abantu benza big example ngami, kodwa mina phakathi kwami ngiyayazi ukuthi akwanele kahle. So inkosi mangingapha ingenzela umusa bazalwane ukuthi ngithole isikolo ngapha, engafike ngibona kakhulu mangifika ngapha. Ngaphila impilo nje enye bazalwane embi bazalwane embi. So uJesu-ke inkosi uJesu mangabe ihlangana nami nginikeza omunye umzalwane ungifaka ekhalizo. Ngiyamuzwa ubaba mayishumayela, kodwa nje ngingena kule group ayikho kahle into engifakele usengenzela lo mzalwane ngoba ungazi ukuthi uyumzalwane. Akukho kahle ngangi-interested. So ngiyezwa ubaba uyashumayela, ngikhona la esikhaweni ngiqashile, ngiyamuzwa uyashumayela. Ayikho into engithintayo ngayo, kodwa nginayo into ethi angimlaleli. Ngimlalele-ke bazalwane, inhliziyo yami-ke ingikutholi ukuphumula ngoba iqiniso ngiyalazi uJesu Kristu inkosi. Futhi vele uma umzalwane wazi iqiniso zisuke seziningi izono nosathane usuke sedlala ngawe kakhulu, usuke senza noma yini nje ongayicabanga. Usuku nosuku uma decide ukufika ezodlala ngawe uyakwenza lokho ngoba awubikelekile futhi umzalwane nje ngokusho, kodwa usuke umzalwane. Ubaba bese sindindaba yokuvuma izolo, enhlizweni yami vele nganginaso isono engangithi ngizofana naso, angizokutshela umuntu, kodwa mhla ebalulekile indaba yokuvuma izolo, inhliziyo yami yabala ukuthi angiphuthume ngivume izolo. So uma ngihleli lapha phansi kuvuka izwi elikuSambulo bazalwane 3 uverse 7 noma 8 lithi ngabuza kimi inkosi ngezwe ukuthi thina sibabi kangakanani, bese kodwa ngabuza kimi ucele ngicebile, ucela umuthi wamehlo. So ngizobonga inkosi uJesu ngokupha umuthi wamehlo bazalwane. Ngizobonga nje inkosi uJesu ngokupha umuthi wamehlo. Ngayivuma bazalwane izono zami kwakungelula, nebandla engangithi ngihlangene nabo bazalwane ngavuma ikhizolo. So from lapho bazalwane inkosi ayiphindanga yangiyeka, yangithwala yami nami. Nginalento inhliziyo yami ethi kwaze kwamnandi ukukholwa, kwaze kwamnandi ukukhonza. Ngiyakhumbula ngangisebenza umsebenzi wawungiqambisa nje ngamanga, okuningi bazalwane kulo msebenzi loyo. Kwakumele uma ngawuthola amafayini ngiqamba amanga. So sengicela inkosi ukuthi inkosi ngicela ungisize ngiwuyeke lo msebenzi. Yangisiza bazalwane ngabuyela ekhaya, ngawuyeka umsebenzi. Yaphinde futhi yona inkosi bazalwane nginga-aplayanga ngenzanga lutho, yayongitholela umsebenzi eGoli. So ngiyambuka nje uNkulunkulu sonke lesi sikhathi ehamba nami ukuthi inkosi unecebo elihle kangaka nje ngomuntu, akusiba ukuthi ngizobonga umsebenzi owangipha wona, kodwa ngizobonga ukuhlala kuJesu elithi izwi kaNkulunkulu hambani nenze izwi zonke abafundi, bese ngibafundisa ukugcina konke. Ukufundisa nje bazalwane ukugcina konke uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ukufundisa ukuthi umuntu omusha uphila kanjani, ephila enoJesu, uhamba kanjani evangelini. Ukufundiswa bazalwane ngikubuka kuyigugu elikhulu ukuthi inkosi uma ngabe kuthiwa angifikanga ekhaya ezulwini, kobe kwenze mina, kobe iphutha ngeke uNkulunkulu, futhi lobe lingekho inkosi uJesu Kristu inkosi. Yebo bazalwane akulula ukuvuma isono. Ngiyakhumbula nje kumele ngisho lesi baba hakini ukuthi ungeke yena babuyothi inkosi ingane enjani lento uJesu Kristu inkosi bazalwane. Nganginalokho ngimbuka yena ukuthi uzongijaja, kodwa inkosi mangifika phambi kwami bazalwane yangivulela elinye ipheji. Namhlanje ngizoyivuma nganxusa nje ukuthi Nkosi ngicela ungivezele ukuthi ngaphela kule nto uzongikhulula.
iyangibonisa abazalwane ngase ngiqonda ukuthi ake ngiyeke ngiyenze ngoba kusho ukuthi Inkosi iyafuna ukungisiza. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyayibonga kakhulu Inkosi uJesu Kristu inkosi.